nakudla uzowafika asengizeyafika ekhaya usangisiza sengifile indlala nakubamba umoya lapho base ngiyamazi uma mzondo yashaya elishaya ibhodi ngeke mfethu indaba manje awu sengilamba usuku lonke mfethu number for ipapa fethu aliyadleka mfethu ukubamba umoya mfethu sike sisave imali azikho kodwa uqinisile kodwa ile ungabi namfazi azikho imali kodwa mnandi ngasizoshukela yazi bani bakwenzela ipapa lonto ngithume wena nje ngakutshela ukuthi uma mzonto unesakhawe yini uthenge ipapa lodwa mfethu mina bangifaselile ke mina ke bavele bayibopha lento bayivala so angichekanga ekuchekanga ukudla kodwa vese amadoda ayikho into ezokwenziwa uma indoda kumele ushaye kumele udle ayikho into ozwenza vele sisashutha vele akekho uzobona akekho uzobona kodwa bona nje umuntu kumele athathe manje wena uphila ngama-takeaway ayikho ngoba manje mfethu kodwa akusenani mfethu akusenani ngizoshaya nje ngincenge njengendoda